Inkulu lensizwa usho division ngonyawo zinyathelana wani bazwana umothi shangengibani nenkunzi ekhonyokola sophongolo endabeni zasesigumeni kwazamazama umhlaba wonke madoda lavele lwaduma uphongolo namhlanje kusematheni uphongolo yimina lo ngeyintsula phela mina ngisula iy'nsiso ey'mbili phela mehla sibanga intombi yasogodlwana ayisilatha gidlaza zonke la kwamkhulu umntu zafezakala ngasilinye zonke zathi mkhulu siza khipha makathakathana nophondo lakho liyoxoshana izulu sixoshe nango ndukusebanje sesehlule nangempela wabanika umkhulu bagqama kimi sebekhipha sebegqabile baxoxa ukuthi bafemva kwendaba isibuyelawini intombi ndukusebandla kwazise phela ngilale endleleni ngiyosaba amazolo wentanga zamashini utshitshilo mbangazange lisamsebenzela phela mina ngoba libangasamphela umama intombi yakwamasiko sebekuyaphela winjalo mhla ngithi kwazise phela ngilale endleleni ngiyosaba amazolo wentanga zamashini ilahle likamantwato mina elivutha ubusuku nemina ezingogogo masuka sigalothi abalishiyela nabomndeni nawu ngezokotho mfowazana ngiyakuthembisa njalo ukuthi uphumshisa futhi uphuma ujulukile la endlini ngithule ngiyakubuka lokwangakini lokulibejana weqhuba ibhube sithandwa amavukane edumbe kanye nawe emakhalathi mfokabophela makungakhuzi kuzongicika lokhu ithi gijima wephumlani mfokadludlu nawe buza mfokamavimbela kanye nawe mashonisa mfokagumede ejozini ngivele itshele sihlukane nokuhambe kuyipromotha ngegama lami kubalandeli hlukane futhi nokuhambe kuyiqhathanisa nami leli phixiphixi leli ngithi yakuhlula ingoma mngani wami ubhizi uyipromotha ngegama lami yayingcono kabi nale demo yakho yokuqala wayenza usahamba noduma kahle naye lo sohamba umkhuluma kabi manje uthi untshontshe iy'ngoma zakho futhi ngoba wena phixiphixi ndina wena ngiyezwa nami mngani wami ukuthi uhamba utshela abantu ukuthi ungibhalele iy'ngoma ngiyamangala phela ukuthi mina nawe ney'ngoma sihlanganiswa yini mina nawe ney'ngoma wazini-ke iy'ngoma wena ungathi usahlulwa ukubhala zakho mngani wami uye wangibhaka ngelinye ilanga mhla uhlangana nami ngiphethe umkhuhlane ngishelwe izwi wagijima wayositudio wayokuqokoza ingoma wathi isheshe lasho izwi kuwe wendoda isheshe lasho izwi kuwe wendoda ungakacula usazocula ingoma leyo ubhala kanjalo ngakini ye thina sazinsizwe edumbe mfana wamayo masaka abafana nawe wena sikhwama wazini-ke ingoma wena hayi mselo yami ngithi ulifune kabi udumo vukane ndina uma uzolifuna nganena nginalo udumo lwamavukane mina ukube benginalo nami nganganika nabo omkhaya bami osiduma ngo-connection naba nabo bephuphela phambi kwamayikho indlela engingabasiza ngayo awunakho sengicishe ngamkhohlwa lo hawu ngiyakubonga wezimivi mntakabiyela nawe mdosotango ngokudlala ingoma ecolekile emsakazweni ejabulisa izwe lonke likamthanini ngisho ngoba indoda nendoda ikhulunyelwa ingoma yayo-ke manje siphelile isikhathi sokuduma ngo-connection nizisa impongoloza ngamaphephandaba isigila mkhuba semenenja yale ngakithi umfokahlabisi sesikhala sithi uzimiphi usedlala umculo wasemzimkhulu umdodi usedlala umculo wangakubo abasakhona ukupromotheka abafana bami ngase ngimangala phela mina ukuthi hawu kanti nawe uyabuza ubuhlungu ndoda wawuthi kuyoba njani sewukhohliwe mhla ukhokhoba uyongivalela kongekho ukuthi bangaphinde bawudlala umculo wami kusigiyanga ngoma ngoba ugcina sewuthanda izwe lonke phela ingoma yami angithina ama-comment njalo uma idlalile kuhlale ngingafuni umuntu emsakazweni ayingoma waphinde wakhala ngokuthi abalandeli bayayithanda bagcina sebekhonza ngazo iy'ngoma zami bagcine bengasakhoni ukuvela abafana bami ugcine sewungiqambela amanga kuze ukuthi nale ngoma ethi siphusha amaviyo ngangigadla bona ongevu kanti cha ngangivele ngiqondene nawe sigila mkhuba semenenja ungangitshela nje ukuthi yaphelelaphi i-big spill ewawuyontsha ngenhloso yokululaza igama lami ye yaphelelaphi phendula ndoda aphethe ngokuxabana wodwa hlukana phakathi ngawaphusha semaviyoviyo kunjalo-ke uma usongela isigquma mngani wami awuthi kuyoba njani awugcinanga lapho uphethe sewukhokhoba futhi niyoguqula i-top 10 yodumo niyenza i-top 10 yodongo nifunza abantu ingqubo into enganambitheki bakhononda abantu bathi thathathathatha ingquba le nto ayinambitheki singamane siyiyeke le top 10 yodumo ngamane iphele yasho yavalwa nangempela ngithi ngithule ngiyakubuka nje nakulo shodozo sekukhwagena manje sewenzo wakho lo shodozo sawuqala sisonke mngani wami usakhumbula ngoba usuphenduka inkundla yokudima likamasipala nje khumbula amazwi akho ndoda mhla ufika kithi uthi ucela sivolontiye kulo mdlalo sibambisane nawe senze le festival yangakithi le wathi mhla wathola uxhaso kuyoba yithi abaculi bokuqala bawubhenefitha kulo mdlalo kunjani namhlanje bathe bangakuxhasa bakwamasipala washintsha khuluma ile nkunzi ekhathi iqoqoshisiwe phela mina kwezangakube ntumbane noma kunjalo uvuma simanxibanxiba inkunzana komakhelwane uphinde wajabula iselebrethi lasedumbu umona umfokamaseko benombongane umfokamyabansi ekunambithi bayikhuzi nje wajabula umuzi umfokamavimbe wajabula umgijima umfokankosi ophongolo wajabula uqhubelezile phansi kwale ngoma ebhanganona wajabula ubonkosi umfowadlamani phansi emsinga emachunwini uphethe ngokuviya unodlalisa ingane ngomgaba ukujabula iyashintsha nomfokamgazi phansi kwahlabisa kwaqunwane isigodi ngithi usayethatha isikhathi ukungivimba mngani wami wakamtholi umfana oyongivimba kuleyo ndawo ngoba phela wena awubatshela abafana bakho bacubi abayeka nje bemumathi ingoma uthemba ukuthi uzofaka isandla ekhikini phela uyenze ibe mnandi angithi njengoba asho isiduko sentambo wathi bayenze ibe mnandi. Ngithi besizwile mngani wami ukuthi sekubusa mina le kwaNdebele, angithi seyimi undaba usematheni, angithi wena phela bavale kompompi waphela u-connection. Sho ngoba uyayidanda into zo-connection, awufuni ukwenza izinto ngomnyanga eqondile. Sikila mkhuba semanager. Ngithi utshelwa yimi phela ngokukhula lensimi kwamkhulu mina ophehla cacile behlula abakoti beganile nje sebehlakula behlanganyela lutho phela liyahlakulwa liyamila zonke insimi. Sililizelwe mama ntombi yakwaMasini, uzela iqhawe njalo ngokuzala indusekayo. Ngizuzela imjabuliso wezwe lonke likaMthabile. Ngithi nguzangoma zasedumbe mina, inyanga zasokhonda, nyanga zaseswazini, nyanga zakwamhlaba nigadle kabi njalo kokhanda kanye kanye kulimungalasi. Wayiphakamisa zombili izandla ugogo intombi yakwaDube wathi chabo bongo wami umntwana. Ngithi vasa isikoltiya sakho wemama, ugqoke ijoyini yakho, ungene endlini kwagogo, ushisa impepha sibizo ongabonayo. Mina ngizoma enhloko sitasi kababa phela manje ngibisa umkhulu umsingizi. Kubantu bancane abangangomsingizana uqanda dici amantombazane ojijela umuntu ngoJesu. Ubhodla kwenye ungeke ezulwini umcogotsini umlobazi isingisi usigananda phumi. Ushishimeza abafazi nabafazi. Ziyokhanya ibane zempumelelo, ziyohluleka isitha ngisho ngoba mubi umhlaba la ngaphandle, nginyathela amazenzo zonke izinsuku. Ngithi ngikutshela lezo ndaba ngixoshe ngifile phela mngani wami ngoba ngiphethe intandabulu utshela bese ugcinisile ngathi omhlozingela amatshitshi ngamaqiniso afuna umshado. Umqozo oqoze ngento yakho uthanda vele inyoka ehlabela imzondana. Amantombazane niyayithanda into ezimnandi ningazazi itholakala kanje. Bathi noyitholakala kayifunda. Ngithi ngivuma phongolo phela mina kwalamathonga namasazi lapho engivuma khona. Entumbane esigqumeni isigodi. Ngithi lalela mngani wami ngikutshela ukuthi ngikugxoba kanjena nje ngibophela uba. Besikita ngigxoba ngoba umaqhude eqala indlala beyidida beyithengela amasaka. Ngathi isoka lentombi ebela phezulu. Kanti iphibhodi ngiphethe umkhehle wami umfoka Nkosi. Ngilanda standard zone lapho engimlande khona mngani. Kanti inkosini ngusagxoba ngayo njalo uthuthana umfo kaNdlovu, bathi abanye inkosi amashende kodwa mina ngithi yadiza indoda idize ngethilithi ngimantshontsho la ugilozi kulowo ndawo kulungile. Bese yalibhidliza ubumba manje.